Sanibona nonke bathandi bohlelo lika Dr Mnguni TV umelaphi wendabuko umthandi wabantu. Namhlanje ngizokhuluma ngejuba. Sinenkinga yokuthi abanye abantu ijuba bazi ukuthi umuke wadla ikhanda lejuba uyalibala ngisho esikoleni sakhona kusho njalo. So abantu abaningi abalinakile hayi ngoba engalithanda abalinakile. Abanye bayafuya ekhaya, abanye ayifikele ekhaya. Kodwa kunemfihlo ejubeni. Khona umuthi okuthiwa umkhondweni. Lo muthi uhlangana neminye imithi bese ungena ejubeni. Uma ijuba lizothunywa kufanele kungenele amakhuba lokulo. Manje ke ngokubunyanga sekhambe kwahamba kwafika indlela ukuthi ijuba leliphendulwe lenziwe kube yilo elilanda imali. Uma ufuna imali, ufuna ukuceba, ufuna ukuphila kahle, ufuna ukuba nemali kodwa ungabulele umuntu, ungenamkhofu, ungenanyo, ungenankosazana. Kukhona amakhubalo angadinge isiko, angenamthetho owathathayo wafake kuleli juba. Leli juba leli bese liyahamba liyokwenza lento efunayo. Ngabe ufuna ithenda uyakwazi ukuthumela leli juba lizobuya nayo. Ngabe ufuna umfazi uhambile wakushiya, ngabe ufuna indoda ihambile yakushiya, uyakwazi ukuthumela ijuba leli liyolanda umuntu eze kuwe. Ngabe ufuna into ethile engatholakali kalula kodwa usuzame wa-applya wenza yonke uyalithumela leli juba lihambe liyokwenza leyo nto osukuyisho. Kodwa ngale mpande asikhona ukuthi libuya lithwele ijuba, cha. Liyabuya lona lize kuwe bese uthi lento kuyifuna bese yenza leso sikhathi. Engicela ukuchazela abantu ukuthi abanye abantu bayisaba izinto ezinkulu, bayisaba izinto lezi ezifuyayo. Kodwa nali ijuba ngoba lona alinankinga, wenza lokho kuphela lihambe. Ungayolithenga namhlanje ulifaka umuthi lihambe lenze lokho liphele liphume futhi kuwo. Liphila leyo mpilo ijuba, aliphili impilo enzima ukuthi bakela ngene ekhaya khona uzofuna ukhakhaye phansi. Cha, ijuba lelihle kodwa lenza lento efunwa umuntu. Ngizokhuluma ngalo ngoba ngiyazi ukuthi inyanga eziningi azinayo leyo nduku. Azinayo leyo nduku inyanga eziningi. Zigijima nenyoka lezi ezithengwa lapha komakethe kuphi. Kodwa lempande yejuba bambala abangathi banayo, babaliwe futhi abangathi banayo. Noma ungayenyangeni yakho uyohlola iyofika ikutshela ukuthi umuntu ophethe le nduku usibani bani, isho minake. So ngiyacela ukuthi ke mawudinga induku enjengaleyo hamba uyifune uzoyithola. Mawube nenhlanhla oyifikela kimi mathupha uzosizakala futhi ngoba ikhona induku la sikhuluma inganekwane, la sikhuluma amanga, la sikhuluma iqiniso lokuthi wonke umuntu othi ngixakekile ngifuna ukuphila kangcono nali ijuba lizomenzela impilo yakhe benjani ibe lula. Ningakhohlwa ukusubscribe Thenjiwe TV. Monday sikhona la ubaba Mnguni sikhona, siyasubscribe. Ziningi izinto engifuna ukuthi mawusubscribe wathi uzoyithola ngoba ngikhuluma iqiniso lokuthi abantu abayempumelelweni ngokuyindlela enjani efanelekile. uNkulunkulu uyanithanda bafowethu, nisabuka le video. Ningakhohlwa nezimo enibhekene nazo ezinzima kakhulu, uNkulunkulu uzongenelela uzokwenza umsebenzi. Hlalani kimi nami ngizohlala kini. Inkosi inibusise. Amen.